kodwa kuzona ixuku zabakholwayo. Seshilo mama khona la ngafanele uyifake khona. Hallelujah. Kunokuphawuleka ukuthi lesi sixuku esabakholwayo zingaki ixuku ekhona enyanga. Siningi angithi zininzi kwashabangale phesheya kwenceba. Zininzi sixelela kakuhle ixuku. Kodwa ngithanda lengxenye ethi isixuku sabakholwayo. Ziningi ixuku ekhona, kodwa ngithanda lesi sabakholwayo. Wena uhlanganyela kuziphi ixuku? Ezinye ixuku ezenhlebo, ezinye ixuku noma zingahleli kodwa sifuna ukumbona ukuthi uyofika. Wayethwenzani? Waqala. Yabona ukuqala into kube khona abakhondodayo. Kuthi soke sibone uma umthetho efinyelele lapha. Bethwenzani? Isixuku esingakholwa. Kodwa isixuku sabakholwayo sithi noma sibone ukuthi akusayeki phambili, kodwa sibambane ngoba isixuku sabakholwayo. Sizelwe bazalwane, sizalwa indoda yodwa mase sidla. Kufunda ukubamba nomunye sihambe. Makukhona osalayo kulesi sixuku sabakholwayo, iya kuye ngothando. Sekwenze njani mntaka baba? Nakho ungasakubona esixukwini sabakholwayo. Engathi sekuyezwakala ukuthi usuku esinye, kodwa ke singahambe. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyo nye. Nomphefumulo munye. Hallelujah. Here was this continue. Akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe, kodwa bakuhlanganela bonke. Isizathu salokho isixuku sabakholwayo. Lesi sixuku asithokozi masibona omunye engathokozile. Glory to Jesus. Senza sure ukuthi bonke lapho esixukwini bayathola, bayakhulekelana, kuze ngabikho noyedwa phakathi kwabo oswelayo. Ngekho noyedwa othi lo ngokwami. The early church, this is a local church. Ngoba esixukwini akufanele simasihamba kube khona abanhliziyo zabo zingekho lapho sikhona. Emoyeni awukho nathi, kodwa ngomzimba uphakathi kwethu. Kunabantu abakabadlisa ithini. Sizathu sokuthi ukhona kodwa futhi akekho. Yena uyabonakala kodwa futhi akekho. Udlisa le team.
Hallelujah. Lesi sixuku sasinhliziyonye. Uthi mayibhala uNehemiya uthi saze savusa-ke ugama. Ngoba abantu babenjani? Babenhliziyonye. Lathi maligamanxa kwavuka izitha. Ngoba sihlaselwe isixuku sabakholwayo. Bese depend ukuthi lesi sixuku bani lesikholwa kuye. Bayihlela. Glory to Jesus. Kuziphi mayifika bakwazi kuyinqoba. Ngoba babenhliziyonye. Bemphefumulo omunye lesilungu libeka lithi all the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had. babelana ngakho konke ababenakho. Glory to Jesus. Verse 33. Lesizulu. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Hallelujah. Esibile engifisa ukugxila kuyosithandaza. Kuningi okuhlalukayo. Okubanukalayo abapostoli abakwenzile. Hallelujah. Lithi-ke leli verse abapostoli baveza kakhulu amandla amakhulu ngobufakazi ngenkosi uJesu. Hallelujah. Now umusa omkhulu wawuphezu kwabo. Befakaza thandazela abantu behlatshwa yizwi. Ngoba ukuze ube umntwana kaNkulunkulu ukhule kahle kufanele uqale ehlatshelwe yizwi. Awuthandazelwa ngoba bewugula ube right bese uba umzalwane. Mhlawumbe kukhona izinkinga ezixakile uthandazelwe zisolveke bese uthi usumzalwane. Kodwa uqala uhlatshwe yizwi. They preach the word of God. iBhayibheli lithi isandla senkosi sasiphezu kwabo. Inkosi yayisebenza kanye nabo. Silindele lelo bandla in the last days. Elingezohuba neimangaliso. Kodwa imangaliso zizovezwa impilo ephilwa yileli bandla. Lingaphumuli, lingathuli. Kodwa liphakamisa uJesu yena yedwa. Elithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Okusho ukuthi abaningi eqiniseleni kwabo bakhulu enkosini. Bahlala endlini yenkosi. Bathandaza bamfisa
kaNkulunkulu. The Holy Spirit wabehlela abangabe besaba izingane bepheshulwa imimoya. Bayiqonda the sound doctrine yebandla. Uma bekukhona izinto ebesingahambi kahle bekwenyukwa kuyiwe eJerusalema yohlalwa phansi ukuze lento ihlolwe ngokwezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. The early church, the local church, isiqubu sabakholwayo sasinhliziyonye sasindawonye. Amandla kaNkulunkulu abonakala phakathi kwabo. Noma kufika isikhathi se-persecution for the church, kwashushiswa kwahlushwa abantu abanoNkulunkulu phakathi. Niyangizwa bazalwane? Noma behlushwa kodwa into emnandi bebehlalile phakathi eJerusalema. Baba namandla bagxila bakhule enkosini. Ababephuma phakathi kwabo ngenxa yehlushwa. Babephuma kwiplani kaNkulunkulu ukuze umsebenzi usabasinyane umhlaba wonke. Glory to Jesus. Yinakho ke iBhayibheli lithi umusa kaNkulunkulu wawuphezu kwabo bonke. Awunikhona bazalwane? Hallelujah. Ibambele yesibili, umusa kaNkulunkulu wawuphezu kwabo bonke. Hallelujah. Umusa kaNkulunkulu omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Ingakho phela uMpostoli Paul athi nami ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo, hallelujah, ngiyakha phezu kwalesi sisekelo. Nowakhayo akaphela ukuthi wakha kanjani, ngoba sonke sinikeza umusa. Oh, glory to Jesus. Abashumayelayo bashumayela ngomusa. Abafakaza ngomusa. Ukubonakala kwamandla likhula, spiritual likhula, in numbers umusa kaNkulunkulu lo. Hallelujah. Ngoba umusa kaNkulunkulu usebenza ngokujulileyo. Awubonakaliswa kwabathile. Kodwa umusa. Funda kwalesilungu standards.